umntwana ubengekho, nami ngabe ngikho mina besilo. Umntwana waphinda angene owalanda indlovukazi engizalayo, naye yathi yabamba isihlalo, wabona kufanele ukuba izogana lapha ekhaya. Wayimukela nezandla ezimhlophe ngokusebenzisana nesilo esebuzile. Ngalokhu angazi ukuthi amazi ngawathatha phindena besilo, ukubonga konke nje nokuzalwa kwami kanjalo. Umntwana ubelokho ekhona eduze umndeni, bexoxisana futhi kanye nomndeni wakomalume, banikeza nabithemba ukuthi umntanenu ngoba egane kwaZulu nje usezandleni ezifudumele. Ngalamazwi ngibonga kakhulu umndeni waButhelezi. Nathi ngithi uma ngingena lapha ekhaya kuyaba ngathi umntwana ngizombona. Akujwayelekile lokhu okwenzakalayo. Isintu nelobukhosi aluze lingavuma ukuthi isihlalo sisondele la kusuke sekunjena sekonakele khona. Kodwa ngiyanithembisa ukuthi bengikhona ngokamoya. Yonke into ngiyibonile, ngibonga kakhulu kuyintatheli ezithe zibe khona. Iningi lenu intatheli kade nabakhona kusukela sisebenza kanye nomntwana indaba yesihlalo.